Yo, what a do bafethu ke wena ke fanele uMr KING on the MIC unkosi wamngadi bafethu ke sila on your favorite number 1 talk show njengoba nje sikulethela only the best wabafethu abathi talent yabenza izinto ezibuya kamnandi, people who think outside the box. Namhlanje sila eThobile primary school sobheka iqembu elishisa phe yamalangam la eNtuzuma kuthiwa ke ama legend dance crew ilabo sobheka sihlangane nabo kwesibabuza benza kahle badlala kanjani, badlala ipiano, badlala hip hop, sithi ubazi kangconywana, get to know them better yabo leyo nto. So sibonge futhi lapha noInsika Yesizwe ukuthi sivumele plus broadcast la on its number 1 channel Insika Yesizwe TV bafethu asingenise kubona sibe sibashise sithi 1 2 bese sishange performance ekugcineni so bamba ko. Sanibani usanele lo sibongo wakho malo eRichmond Farm. Abantu abasinga umluzana uqhathana khona idimbongo lekholi lishona phansi. Imina lo mbuzo ngisathi. Yibona nto bafethu. Ya bafethu ilegend group engikuyona eThobile sivezele eThobile eRichmond Farm bafethu. Ya. Sanibona igama lami ngoSenzo Msomi la eRichmond Farm, I'm a dancer, dancela ama legends dance crew. Wala bafethu omelo bafethu nickname igama lakho uphingwa wakhuzwa isibongo khona la ilindelani bafethu ushane legend bafethu dala sayiqala idance bafethu yabo. Sanibonani lo khuluma nje ngamanje sikhumbuzo sibonga uNgqongo ngikuyona igroup ababiza ngama legend igroup eshisa band ya ngokuhlala ngihlala khona la eRichmond Farm. Ya njengamanje ngihamba nama legend ngiphethe wona ama legend njengamanje ngikwi-rehearsal just ukuthi ngikhiphe busy ya siphusha wona lo msebenzi lona ama legend dance crew yabo. Ngishilo ke bafethu sesikhona sihlangene namagenge, sesihlangene namagenge niwabonile yashaya sicathula intusa obani. So ngeke ngisangena into details ngihleli nobala abantu sebenibonile futhi nababonisa isicathulo sashisa sashawa isicathulo. So sithe yini lesitheni nawo la legends ama legends bafethu ama legend umuntu ohlela lapha ekhaya bafethu uyayibuza mfethu okay legends sometimes abaye futhi neshow bakubona ubuso before sometimes kodwa manje abazi ukuthi kuphi nendawo yabo lonto. So into engizobile ngisho senihlangene kanje nithi nama legend uma ungachazela umuntu osele ekhaya legends yini ama legends negama liqhamuke kanjani ukuthi legends dance crew Wala afis izinto eziningi kakhulu lezo please sure yabo legend hlangane ngelinye igama please because siphuma emagruphini ahlukene ngoba sesicombine la. That's why okunye okwazi lokho sesibize ngelegend yabo. Because it's only the best ethathwe lapha nalapha khona kuhlangana isquad yahle Experience futhi khona no mfethu ngiyayithanda leyo show ukuthi uhlangene only the best abantu. So nina mafethu njengama dancers aselokushini what are the challenges enihlangana nawo njengama dancers asijuba nje nika nje la mama challenge nihlangana nawo nje as youth noma ngithi ama dancers aselokushini kunzima kakhulu yabo because manje ngisho ama-gigs abo atholakala nzima because sila elokishini yabo, so abantu abaningi abakwazi ukubona le nto esiyenzayo but kodwa siyakwazi ukugcina sesiphushile ngendlela esiphusha ngayo kuma-social media ukuze sithole leso sifane esincane. But ama-challenges esiba nayo wona la ukuthi asikwazi ukuyi-avela kahle. It's a way to showcase talent elini lana. So you need a platform. That's why I'm sure njengala lokho eqhamuka bafethu because we want to get you out there kubantu ukuthi nani bembone sekuse ukhona igroup ekuthiwa ama legend dance crew ala eNtuzuma ayashisa. I've seen them perform iclip ukuthi uyibona ngokudlalela nabo bazodlalela futhi la sebe rehearse nibona bayashisa sebehlangene. So legend dance crew bafethu angishoni la bafethu since senqhamuka emaqembu angaphandle yini enenza ukuthi nina nithi ekseni asohlangana siyibuild le what took you out kula maqembu noma nje nithena phela sisuka big asisenze into more than la suka khona ngizo ngizohlangana kanje njengeqembu noma khona izimates ezingikhipha emaqembini aphethe abantu namhlanje into kanjalo nje ikhona isimo ngesezenze siphume ma lathi sikhona nanokuthi sesiqembu wena enough sesingakwazi nathi ukuthi siyimele nimele into eniyenzayo nani nje nizo. That means there's no management like umuntu othi usiphethe
ngokwe-experience. Samajika sibambisene. So nalo unombono yakwazi ukubeka umbono usulaleka yabo. Sebenze phezu kwawo. Okay. Yabo le show le ngishilo ukuthi Think Outside the Box. Ithi abantu abacabanga way beyond into yamanje. Ingabe ngithenana nifaka bafethu njengayi legend ukuthi nifike la kule show le nikhulume na niverse nobani nenzani kanjani. Baningi kabezayo nabantu basazonibona basazosho ukuthi ngicela bebuye la bafethu labana noma sibashaya sebeyo perform into kanjalo lezo. So abantu enidinga lapha emakhaya banithola kanjani? Social media platforms nobani imaphi futhi nosebenzisayo? Kasatholakala nje ku-Facebook khona i-page laphana Legends Dance Crew, na TikTok khona Legends Dance Crew 1 yabo lonke ya nakulokhunja Instagram satholakala Legends Dance Crew yabo ama social media nje sikhona Legends Dance Crew kunjalo akushintsha inamba It's 068 583 25 siphinde 068 583 25 ya yona leyo iyona nje WhatsApp yafoneleka ukwenza konke. Okay, ngiyabhukwa ngithi vele ngibukhela uma event yakhona. Yona lo number le. Yonke into ethiwa nje ngiyadingeka bayafika. So nani lapho mbukele emakhaya izwela abantu bafethu ngisho ngathi abafike kuphi. Bafika qathatha. Kuyaxoxwa ngoba phela insizwa and futhi nazo isaphusha. Sahlanganisa so abantu bengathuki kakhulu neshow la ngisha ama-price ama-movie but because mele bafethu bephumile bebuye nento emakhaya ngithi. So ingabe umlele lapha ekhaya badinga labafethu laba ngizobona bashisa isicathulo. Kodwa mina nayazi ukuthi yaxoxa. Okay, asifuna lapho kakhulu bafethu. Ngiyangithanda ukuthi awumsiqeda before siyibhala interview ngeke ngibuza abantu nje umbuzo nje. Esimple. Nginibuza imibuzo ngabe ngithatha kodwa manje ngizobuza 2. Yabo. Yeah. So before ngiye kude angithi 3 futhi. Phakathi SS Got Talent, World of Dance. Yiphi platform engibathi mina? Bisa ngalendlela eqalile. Ayimile bafisi SA Got Talent. SS Got Talent. Ya original SS Got Talent. Ngiyavumelana nonke la. World of Dance international nje. Kodwa nje ngifuna SS Got Talent. Ya SA hayi. Okay. Low trick ne? Trick. Because nonke ngisenza amaqembu engafani. But la ngifuna nje ukuthi ni answer honestly. Akho lutho jajayo akekho umuntu ongone beef cha. It's just honestly. La lindelani bafethu. Phakathi kwama champion nama survive. Obana banqumanayo. Honestly, sifuna ama comment ngifuna abantu bekhulume lapho uthi hayi babathile bafana la. Honest bafethu. Survivor basically on. Liyanquma. Hayi nami ngivumela. Kumbi wathola lapho. Hayi Survivor futhi Liyanquma. Bakhona kwi-game kudala sabantu bese. Okay. Hayi no beef no nothing ne umbuzo ngesimple. Ogcina ngiciba bafethu nisibonaphi in 5 years? What's the plan? In 5 years engakusho mina ukuthi siyibona mhlambe sinamabhizinisi because ngoba sikhula sinamathamba azohamba aqina yabo sigcine singakwazi ukuthi sidanse but ama-Legends Dance Crew azohleze khona ngeyazi aphela masikhula thina sovula lawo mabhizinisi sisaphanda njengamanje sifuna ukuthola lawo masente zesikwazi ukuvela amabhizinisi asemqondweni because emqondweni wethu ukuthi sivula amabhizinisi sokuvula amasamathambo yaqina mase ekhuleni kwethu sifundisa iy'ngane iqhubeke i-Legends Dance Crew iphakame ingapheli sesibadala nje lokho ikhona. Wait. So you're building an empire kwamanje. Empire ezophila for years. Qinisile mfethu into engiyithanda ngayo uthi bayakhula amathamba azoqina. Ngihlezi ngisho ngisho uma model bafethu can always thola imali ngomzimba uthi umuhle. Uzokhathala so lento invest nje bafethu abasakhula. Sikube amabhizinisi siwavule, si-invest while isikhathi sasivuma ngisho ebholeni ngihlezi ngisho ngosaseforming usakhokhela. Invest kungathi letho phela icareer yakho sesikubona usudlala lapha emgaqweni noma usuwenza izinto engasile usukhotsha amathini amancane ezidelini so ngiyayithanda bese le phonto nami mfethu bafuna bazovula indawo zokudansa bazovula amabhizinisi bazoba nama YouTube channel amakhulu abangaka ayobaphilisa ukungena phakathi bona sebeyokhulisa generation yayo i-Legend Dance Crew bafethu njengoba ngishilo ukuthi siyayibonga insika yesizwe sisivumela ukuthi sibroadcast live on i-channel yabo ungakhohlwa ukusubscribe futhi uphinde ushare futhi le video nama-page abafethu bazowafaka ama-video lawa futhi niwaphushe Hey!
cha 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 cha